Bantwana benkosi enkulu, ngiyaphinda ngiyabingelela. Ake siqhubeke sikhulume indaba yobuNazaretha noShembe. Bengisekuyo indaba yokuthi uShembe walishumayela kanjani leli vangeli efika phakathi kwabantu ababengalazi, phakathi kwabantu ababe ney'nkolo zabo abay'thandayo, ney'nkolo ezayivikelwa uhulumeni. uShembe ngesikhathi-ke eshumayela leli vangeli, ngeke ngakuthinta ukuthi wayehamba ngey'nyawo enqamula amazwe. Wahamba waze wafika emngceleni wezwe lase-South Africa, ngapha koMseleni, wafika kwaNongoma, ngapha e-South Coast wazofika koMzimkhulu, njalo njalo. Ehamba egibela isitimela, ehla ahambe ngey'nyawo. Kwakuwuhambo lokuhambisa ivangeli. Kwangelo uhambo mhlambe lwe-marketing, lokuthi mhlambe uyazidayisa noma udayisana. Kodwa wayehamba ekhuluma inkulumo eyodwa, uthi uNkulunkulu uyabadinga abantu bamkhonze ngendlela yakhe uNkulunkulu, hhayi ngey'ndlela zabo abathanda ngazo. Kulokhu kuhamba kwakhe kwakunosizi kakhulu phakathi, ngoba kwezinye iy'ndawo wayehambe aze aphalele ukudla abekuphethe. Bamsize-ke mhlawumbe abambonayo, abamdabukelayo, bampha ukudla. Kokunye njalo abone naye ukuthi uzama kanjani ukuthi egcine ethola ukudla, njalo njalo. Babengabaningi-ke nabantu ayenabo ngaleso sikhathi, wayehambe nje nabantu ayimbijana. Umuntu okuyena kakhulu owayehamba naye esimuzwayo kwakuwumfundisi uNgubane. Ngicabanga ukuthi kwakuthiwa uPhilip Ngubane, angazi ngiyongixolela uma ngabe ngiphazama. ONgubane, bafundisa uNgubane baningi ebuNazaretheni, khona kuthiwa oDan, khona kuthiwa oPhilip. Angibazi ukuyibona bona ukuthi yimuphi wena owayehamba nobaba omkhulu kulabo befundisi. Kodwa uNgubane umfundisi ayehambe nabo, kubafundisi ayesebagcobile. So khumbula ukuthi abafundisi bakhe bokuqala, uMzobe noMnqayi, okuyibona abafundisi nje bokuqala abagcobayo, bahamba bamhlubuka uShembe, bakhanda amabandla abo. Babona nabo ukuthi lento ayenzayo bangayenza. Kwabasithakalezela ukuthi uNkulunkulu wayethume uShembe, akazange athume bona. Noma uShembe wayesebanikela amandla aye nawo ukuthi mabehamba la bathandazela khona abantu baphile, nabo bagcina sebeyibona ukuthi bengakwenza lokho kwenza uShembe. Wayehamba nalowo mfundisi kuNgubane, okuyena owayenikele ehamba naye ngayedwa. Angazi nobanika omunye, kodwa babengabaningi kakhulu, babengabaningi abantu ayehamba nabo, ngoba nangaleso sikhathi amakholwa ayemaningi. Futhi okuphambili uShembe ayekuthanda ukuthi abantu abakhe imizi bazinze ukuze bazale amakholwa, imizi yawuyise noyisemkhulu ingabhidliki. Ohambeni uShembe ayehambe elishumayela, ikakhulukazi ekuhambeni kwakhe wayefika engenisa emizini yabantu ebengeyiwo amaNazaretha. Mhlawumbe afike enze imilingo yakhe le ayenza yokuphilisa abantu abagulayo, njalo njalo. Ngoba abantu leyo nto isikhathi esiningi abayithandayo, ukuthi uShembe akenze imilingo ukuze babone ukuthi uyena ngempela oqhamuke ezulwini. Kanti inhloso akiyo leyo, inhloso ukuthi abantu abaphenduke bashiye izono, babuyele kuNkulunkulu. Babe bemkhoseliseke, ahlale endlini, mhlawumbe ahlale endlini enqolobaneni, kanjalo kanjalo, kodwa ekugcineni ivangeli lihambise. Kunendaba enkulu-ke bengifisa ukuyikhuluma leyo hambo. Uhambo
ngizothola lungekho ngesikhathi sikabamkhulu kodwa kwakuwukuthi nje ubamkhulu uyahamba ehambe eshumayela nalabo bantu ayehamba nabo ngoba lwalungaliki kabi igugu njengoba sibona sekunegugu manje lokuthi khona uhambo kodwa yona ndaba engifisa ukugxila kuyona leyo hambo namhlanje walishumayela-ke ivangeli uShembe ehamba-ke ekhanda imizi ekhanda amathempeli kuyo yonke indawo afike kuzo la sekuphenduke khona abantu waze kuba-ke uyahamba emhlabeni nakhona wahamba emhlabeni ekulo uhambo lolo akahambelanga emzini wakhe ekuphakameni kodwa wahambela ohambeni ngapha esuka emseleni eziyofika eMkhayideni la afika aphelela khona wayekulo uhambo lokuhambisa ivangeli nalabo ayehamba nabo abambalwa kodwa uhambo olubukeka lihlelekile luqale sekuyinkosi yesibili ilanga phuma sikode nabathali liyabahangula uyena-ke obese eqala sehamba nangezimoto uma ehamba uhambo lolu lohambisa ivangeli futhi-ke ngalesi sikhathi senkosi ilanga base bekhona nabefundisi nabashumayeli ey'ndaweni la okuhanja kushunyelwa kuzona mhlampe kwaZulu phesha kothukela bekhona abafundisi bakhona nabashumayeli bakhona nangapha enyakatho eningizimu siye sikubiza ukuthi semampondweni-ke babe khona abafundisi bakhona nabashumayeli bakhona unkosi ilanga-ke ingasahambi nabafundisi uma ihamba uhambo lwenkosi ilanga lwase lugxile kakhulu kumakhosazana noma kweyintombini wayehamba nezintombi ngoba izona ezayizifike nalapho kuyiwa khona zenza imigidi ezimenzele nje zonke izinto ezenziwayo uma ngabe kuwukuthiwa kusohambeni kwakwenziwa izintombi ayengekho amadoda ngoba amadoda uShembe wayazi ukuthi ayizinhloko zemizi njengoba amadoda ezinhloko zemizi nje kufanele amadoda avikele imizi yawo kufanele amadoda ondle imizi yawo kufanele amadoda asebenze ukuze izingane zawo ziphile azale izingane akhulise izingane zizeyiphile ziyoba abantu kwakungakwazi-ke ukuthi ungathatha amadoda uthi awahamba uhambo amadoda ayebakhona ahamba uhambo kwakuwamadoda aqashiwe isonto ama-employees aqashwe uyena inkosi ilanga abanjengabo-driver bakhe nabantu abamphathela izinto lezi zakhe zokusebenza kwakuwabantu abaqashiwe labo abaholayo abananamalive ukuthi ubaba wayengathandi ukuthi umuntu oyindoda ahambe ngaphezu kwa-3 months engasayi ekhaya wayehlale njalo amkhiphe umuntu emva kwa-3 months ethi akahamba ayobheka abantwana ekhaya abuyise omunye njalo kulo kade emnikile bebashintshanisa kanjalo wayengahambi nje umuntu araranta unyaka wonke nabefundisi noma abagcotshwa babengekho abahamba uhambo ngoba abagcotshwa babegcotshelwe indawo abagcotshelwe zona ukuthi bazigade bazeluse bathandazela abagulayo benza amasabatha benze iminikelo edingayo yebandla uma ngabe ubabesuka nje kuthiwa uyahamba uyakwaNongoma uzofica abagcotshwa bakhona ibona bazofike bamenzele imisebenzi edinga kwenziwa abagcotshwa akazokufika nabagcotshwa akukho umgcotshwa nje kuthiwa uhamba uhambo ngoba umgcotshwa ugcotshelwa indawo okufanele ayisevisi indawo yangakubo wayengekho nje umgcotshwa njalo kangaloko njalo namakhosikazi ayengekho amakhosikazi ahamba uhambo ngoba amakhosikazi afanele akhe imizi agade imizi abayeni bawo akhulisa abantwana abantu ababehamba uhambo kuphela abantu ababemele ukuthandazelwa ngenxa yokugula mhlambe uswela abantwana akabathola abantwana kuthiwa akahamba uhambo ukuze njalo lama ukufika khona amakuthandazo kwenziwe imithandazo athandazelwe naye acelele uNkulunkulu ukuthi avule isinye sakhe ukuze akwazi ukuthola abantwana
noma ukuze apheke uphume leso sifo esimphethe njalo njalo. Kwakuwabantu abanjalo abayalelwe inkosi ukuthi abahambe uhambo. Kanjalo namakhosazana ayehamba uhambo, khona amakhosazana ayethengwa uShembe. Ewathenge kubazali bawo ngokuthi abalobole abakhiphele inkomo ethize engase idingwa abazali bawo, ngoba nje behamba nawo nje azoluza umendo. Ngaba yagana manje ahleli la esontweni kanjani abazali bawo beze bekhalithazeke. Ingakho uShembe umazali bayo wayebanika inkomo, hayi ngoba ethi uyayilobola labo sebezogana yena, kodwa kwakuba ukuthi uma ngabe leyo ntombazane sizogana kuzofanele ilotshole kuyena uShembe ngoba useyilobolile yena, wayikhiphela abazali bayo azayithengela impela impahla zawo, bese kuba abazali bayo nje kuphela okwabo sekuyikhipha ekhaya kubo ukuthi iyoshada iyogana. Kodwa silobolile wayithengela impahla zokuyogana, sekuwukuthi nje uyise nonina ayikhiphe ayihole ngengalo ayise la iyogana khona. Amakhosazana akayihamba uhambo lawo. Uhambo njengoba ngishilo ukuthi inkosi ilanga yayibashintshanisa abantu abasohambeni, ngoba yayikholelwa kakhulu ekuthenini amadoda awasebenze. Mhlambe kubelungu aqashwe kubelungu asebenzele izingane zawo, noma ahamba lime emakhaya eyabophela izinkabi agade imizi nje, imizi kufanele igadwe amadoda. Well, sikubonile ke kuphuma esandleni ngesikhathi sekufika inyanga yezulu. Mhlambe nakhona kungaba kwaba nesizathu esithizeni esenza lokho, kodwa waphuma esandleni ngesikhathi senkosi inyanga yezulu. Wathola amadoda nje eseshiya imizi yawo eseyohamba uhambo, eshiya amadoda engagadwe umuntu. Usuthola abagcotshwa, abantu abagcotshiweyo sebehlala esontweni, sukumgcotshwa nje wale ezweni lakubo azohlala esontweni ahamba uhambo unyaka wonke, indawo yakuba isala ingasenambheki. Njengoba ngisho ukuthi kungenzeka kube kwakunesizathu mhlampe ngenxa yokuthi kwakuney'nxushunxushu ezazikhona ebandleni, mhlampe kuwukuthi kufuneka aqinisekise ukuthi inkosi iphephile nani nani. Kodwa okusalayo lapho kwakufanele kuba abantu abasebenzayo, okunomsebenzi abawenzayo, hhayi umuntu ohambe nje engazi ukuthi uyaphi, kuthiwa nje usohambeni ongazi ukuthi uyokwenzani. Yilapho esiqale sikhona sabona izimo la sekudayiswa esontweni, sekunezinto ezidayiswayo, isonto seliphendukela iflea market. Yilokho kuyikhona okufike kwalikhipha-ke nje emgudwini indaba ohambo, abantu sebehambele ukudayisa. Ohambeni akekho umuntu wayehamba ngoba edayisa, wayehamba ngalezi zizathu ekade ngizibeka ukuthi umuntu uhamba ngoba egula, uhamba ngoba esebenza i-employee njalo njalo. Wayengahambi nje umuntu ungazi ukuthi uyaphi ubani, ngoba uShembe wayengazile uzobhidliza imizi, wayezokwakha imizi. Kunemizi eminingi esiyibonile ifa iphela, iqedwa abantu uma indoda isukile nje ekhaya mhlampe ngonxa ukuthi ayisasebenzi, yashiya phansi konke, yashiya umfazi nezingane yayohamba uhambo, asazi yenzani. Mhlampe uthothi abanye abadayisi abasebenzi ngaphakathi kodwa bahamba nje. Sekwaba khona nje imali yenkongozelo nje, abantu abanikwa imali mahhala. Leyo nto leyo yambulala umsebenzi kaNkulunkulu. Leyo nto leyo yabubulala ubudoda emadodeni. Abantu bashiya amafazi emakhaya nezingane zingenambheki, bohamba uhambo, bahamba noShembe. Kodwa abashumayeli abenzi lutho, kanti uhambo kwakuwuhambo lukaNkulunkulu, uNkulunkulu ayethokoza ngalo. Kuwuhambo lokwenzela uNkulunkulu okuthile. Njengamanje sekuhamba ibandla lonke seliwuhambo. Yikho esontweni sekunje. Njengoba esontweni nje isonto lingasenamthetho, umthetho oqedwa abantu abasohambweni, abantu abenza uhambo. Njengoba uShembe engasenazwi ngisho lobuholi ukuthi ubani umholi webandla, ingenxa abantu bohambo. Kunabantu abahambayo la esebethi njalo uma behleli la ngenxa ungenzi lutho kusela ngomsombuluko ozoshaya isabata, bebeceba ukuthi yini abangayenza esontweni ukuze isonto libe inzuzo kubona.
abantu sebehambela inzuzo esontweni. Kuyadabukisa ke ngoba sekukhona nezikhulu zezwe ezingamakhosi. Khona into ekade khulunywa ungizwe lemchunu la noma naye sibona ukuthi ufunziwe lenkulumo ayikhulumayo. Shuthi kukhona abacashe ngemuva kwakhe abamthumela ukuthi akayikhulume lenkulumo ethinta amakhosi. Namanje nathi siyamangala ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi kube khona inkosi egcotshiwe yagcotshela isizwe. Kodwa leyo nkosi bephambili nje kwincuva yesonto. Kunobe umlamuli yona exovayo. Yini sihlale esontweni njalo izihlala ikhona. Okufanele ngabe lo muntu ugada isizwe ekhaya ngoba umuntu oyinkosi usuke eqashiwe uhulumeni. Njengoba ehola nje uhola ngoba uyaqashwa, uqashiwe uhulumeni. Okufanele kube nomsebenzi awenzayo uhola isizwe. Ungizwe umthetho wakhe waziwa njengomuntu oyisingayinga ukhuluma nje noma yini kodwa kulokhu laba bamthuma into okuyiyo ngempela kodwa into embi njengayo ukuthi ukhulume ngamakhosi kuphela kanti wonke umuntu oyindoda lento eshiwo ngizwe kufanele ngabe uyisho kuwo wonke umuntu oyindoda ukuthi ayikho indoda engakwazi ukuthi ingahluka iyohlala esontweni izihlale nomkayo izalisa umkayo ingane khona ngaphakathi esontweni ohambeni emadokodweni kodwa uNkulunkulu leyo ndoda uyilinde ethi ayakho umuzi kayise wakhoba nomzi kayise umuntu mehlele emadokodweni njengoba ngithi inkosi ilanga yayibashintshanisa u3 months kwawuthi 3 months ihambe umuntu ahamba aphindele ekhaya ngoba yayingezile uzobhidliza imizi kunemizi esingofakazi bayo engasekho namhlanje yabhidlika ibhidlizwa amadoda athatha uhambo basala abafazi baze bahamba abanye abafazi baphindele emakubo abanye bathathwa amanye amadoda nezingane kwabusantu nje zagcina ezihlupheka yini isonto qinisileke uma ungizwe ethi lento eyenziwayo manje yenziwa ukuthi isiyenza ukuthi abantu begcine bezonda isonto laseNazaretha noma begcine bezonda uShembe kube ngathi uShembe wenza le nto kanti ubugebengu babantu abayisukela nje bahlahla imizi yabo bayele ngenxa yokuphela komthetho othi uShembe akasenazwi izwi walephucwa yilabo abagcotshwe sebegcwele esontweni umuntu asuke la shindawo yakuba ayoshaya umthetho kwelinye izwe kanti uShembe wayesuka la afika umfundisi wakwelinye izwe uyena umfundisi wakwelinye izwe uzofika hola umhlangano hayi ukuthi kuzofika nje umfundisi osonohlwenga osonogedla uzofika nje sizoshaya imithetho la ezweni angagcotshelwe lona unali izwe naye agcotshelwe kulona la kufanele ushaya khona umthetho ushaya ubani mela njobe ebuza kungithi ukuthi amakhosi awathetha nini namacala ngaphela inkosi ibekela ukuthi ayibe umlamuli ibe ilawula amacala ezweni layo mase amacala ethethwa ngayincingo nohulumeni kodwa unalo iphutha ngoba kufanele nazi izizwe ziwabike lamakhosi ukuthi awasekho uzakhishwa phela kufakwa amanye ngoba shuthi umsebenzi yawo ehlula umsebenzi abasawayenzi lawo ababegcotshelwe kufanele bakhishweke ezikhundleni kufakwa abantu abasengakwazi ukwenza umsebenzi ngoba bona isonto selinto ephambili kubona kunomsebenzi abawugcotshelwe izizwe zawo amakhosi nje kumele ukuthi ziwabike kuhulumeni uhulumeni enza investigation nje hamba phansi ebesikhishwa leyo nkosi esikhundleni kufaka umuntu ngisho abe kuthiwa kufaka omunye umuntu wesinye isibongo okungenani uma kuya ngothi akasekho umuntu wakulesiba ukuze abantu babe nenkosi ezweni ngoba inkosi isuke igcotshelwa abazingakho ehola nje amakhosi employees hayi ukuthi sizohamba exove isonto lixovekela injena nje lixova amakhosi esingawabiza ngegama ayaziwa bekhuluma lapha enkantolo ekhuluma amanga efakaza amanga eyamakhosi yini uxove isonto inkulumo nje ngiseka impela inkulumo ekhulunywa ngizwe 100% kodwa uthunyiwe ngoba phela lento akhuluma ngayo nayo akanayo i-first hand experience sayo ngoba akahlala ebuhleni ungizwe ube umuntu bese kuphakameni ayikho inkosi ehlala amakhosi angaphansi komuzi wasekuphakameni ahlala esontweni amakhosi ahlala esontweni asebuhleni kuphela awekho ekuphakameni wenza iphutha ke nje mase efaka nomuzi wasekuphakameni lapho ezifu
amakhosi lawa sekuphakameni nawo enza leyo nto cha awayenzi leyo nto iyenziwa yilaba abaxovayo akikho kokashembe lokho futhi akaze kukhuzwe ilamakhosi akhona lokho inkosi ilanga yayingeke kuvuma ukuthi kube khona inkosi okuthiwa ihambe uhambo umsebenzi wawo uwenzoba uma yayingavumela amadoda emizi ukuthi ahambe uhambo inkosi ke kangakanani ke ngenkosi mina bengithi nje asikulule lokho singakubiki emakhosini kuphela sikubeke nakubefundisi abashumayeli amadoda abanumzane bemizi nabafazi amakhosikazi emizi ukuthi nilapho nje imizi yeni kade ubani khona abantu ongathiwa makuthiwa kuvela isonto abasayazi ngisho indlela emakubo ukuthi ngaphi magcina onondwayiza nje bala eThekwini behambe belala emapayipini ngenxa ukuthi balahla imizi bahamba uhambo ushemba ayelwenze kwangolokuhambisa ivangeli ezindaweni ezahlukene ngikhumbula ukuthi inkosi ilanga yazi yakusho yathi angazi ukuthi njengoba nihamba nehlane enyuka nami nje nibizo ubani mina ngiyakwazi ukuyihambela yini nina ningahambi nodwa nihambise ivangeli kulezi indawo ushemba bangamazi khona kodwa nihamba nami nje nehlane enyuka nami angazi ukuthi nifunani kimi usho inkosi ilanga abamfuniki abantu umuntu onjalo bafuna leyo ozohlala ebakhangeza njalo okuyisona ukudla ungakusebenzanga isho njalo incwadi yomthandazo wasekuseni yilento eyizwayo ke njengamanje lento yenkongozela nje uhambe bekhangeza abantu kuyisono lokho ngoba akenzeli lutho lomuntu uyahamba nje uhambe hubazele hambe exove ibandla ushemba kazange akushumayele lokho ushemba washumayela ukuthi amadoda wakade imizi yawo amakhosi agade izizwe zawo abafazi bakhulisa izingane zabo emakhaya yena uzohamba namakhosazana nentombi azohamba nazo ehambe zenze imigidi eindaweni lapho uyofica abagcotshwa abakhona phambili lapha ayoshumayela khona ibona bazofike benza imisebenzi ofanele enziwa abagcotshwa hayi ukuthi ehambe nabagcotshwa ngoba akekho umuntu ogcotshela uhambo ilona lo mgcotsho ugcotshela ukuthi akaphathe ezweni lakubo enze imisebenzi yebandla ezweni lakubo yenzobani mase ehlala esontweni 24/7 yena nje njalo ingakho egcineni begcine benza imikhuba la esontweni njengoba sekukhona abagqula imithi bayigqulela esontweni yilo lolu hambo lusonele ibandla uhambo uma nje uNkulunkulu engaba nomusa impela aliqede lolu hambo ngabantu ke bevuke baphenduke bebe abantu abamakholwa ngiyafisa ukuthi nje ushemba angafakwa kulokho ushembo lwakho uhambo lwalungcwele kwangelo lolu hambo lolu lobumnyama inkosi ibusisene kuzwile yadumala ukuthi uma kukhona amakhosi akwazi ukuhamba ayemzini wasephakameni ayemzini wasebuhleni afike azokhonzela imindeni yawo ubukhosi bawo izizwe zawo bese jike ihlala kwaShembe lezo ibusiso ezitholwa kwaShembe uyibona nini ukuthi ziyasebenza leyo mbiliso leyo mbizo uchathwe ngayo phakathi komuzi wokuphakama uyibona nini ukuthi iyakusiza uma wena uzojika uhlala khona kwaShembe angazi ukangaki inkosi yasephakameni nenkosi yasebuhleni ikhuluma lento ingakho ngoba oShembe bakhuluma bethambise bededelele kithi thina abantokazana ukuthi sikhulume iqiniso siliqokothise ayikho into eyichilo njengamakhosi angaphezulu ka300 agcwale emzini wamaNazaretha angaguduki hawu ngiyababaza nothetha ninamacala niyakhanini imizi yoyihlo niyibona nini kona amazinyana azele sibayeni nenkunzi iqhumisa imsipha phezu kwesibaso yehlo omkhulu kanikho nina nihulazela neMnazaretha nemjiva nifuna nami nikhulekelwa phakathi komuzi
onenkosana yawo okungushembe nifuna nani ukuzobangisa inkosi yamaNazaretha nani niphenduke nibe ngamakhosana ngaphezulu kwenkosana yasemfihlakalweni ichilo lelo ushembe akayivumi leyo nto futhi uhleze isho eyiphikisa ukuthi ayilungile leyo nto inhlamba ngokwenkolo inhlamba ngokwemvelo inhlamba esizoniseni nina nithatha izizwe zenu nizenze zizonda ushembe singamazi zizomba inkolo yobuNazaretha ningasazi zizingayazi nina nihlaye lapho linde njalo bakuphela inyanga qiqiqiqi lo hulumeni wesiphukuphuku uzoloke niholelile nje qiqi yangena imali nahambe niye kumashisa nyama nize ningene emotweni eyodwa nigcwala amakhumbi nithi amakhosi njalo lawo idwetwe zamakhosi izinja imgodoyi yamakhosi ahambe emashisa nyama alanda amakhosikazi awe emakhaya awavashele emadokodweni asesontweni nilale nawo amakhosikazi enemadokodweni asesontweni nikhamisele izulwane nikhamisele ikusasa lesizwe zenu amacala unathetha ngefoni induna ziyanifonela zizithi hayi manje khona uSimelane lapha ha usho uSimelane kade ahlupha lo muntu nobaba wayekhala ngaye hayi ngoba ngiyamazi uyiqalele thatha noma imbuzi ezimbili okay hey nalo unyazi